Right, sanibona. Anibingelelayo laphana uMathinto kacebisa ngaphansi kweGuluva TV laphana, kanti futhi singabe sithi uGuluva oyishaye iy'nqulo ethi ubheke insimbi kanti akukho lutho. Ngibongeza umlomo wangazi umhawura zinzwane zimzisa ukhala amazinyo mfana ugadla kozamindlu ngawade wabashayani. Laphana ngane yakwethu sibheka udaba olujule kakhulu, ungalithatha ungalinaki namhlanje kanti ngelinye ilanga liyovela ngenye into. Laphana ukhuzani siyakhumbula egiya ethi uphuphu umthakathi kanti ungisuye angithakatha, uphuphu umthakathi kanti ungisuye angithakatha. Right, le video lena bafethu isusa umsindo kakhulu, abantu bayakhomenta ngayo kanti babodwa bayihlabayo, babodwa bayivumayo abathi umnsizwa lobo. Kungenzeka ividiyo ubungakaze uyibone, sale usuyibona-ke manje ubamba umoya, subscribe futhi. umthakathi kanti ungisuye angithakathi. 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 Umthakathi kanti ungisuye